podcast, radio and stuff. Welcome to Podcast Radio and Stuff. Kamalam Guntogozo Chapa. This is your favorite podcast. Kwi South Africa hlezi nama events amaningi ahlukahlukene. So we are always entertained. I can say you just need something to drink and Pepcorn. And welcome. Voila! Hello everyone. So excited Ntokozo to be back again. Thina sobabili nje sokhuluma ngezinto ezenzakala emhlabeni eSouth Africa. Makuthi uyaqala ukubuka namhlanje senza kanje ngoba mhlawumbe khona wagcina kusibona senza ama interviews kuphela. Sesibuye sihlale nje sixoxele ngezinto ezenzakala eSouth Africa. So I'm very excited. Welcome to it. It's Podcast Radio and Stuff. Subscribe, comment, like, share, do all the right things. Definitely. And kumele sibuye sibeke ne ice buckets here eneyiphuzo masixoxe. That would be nice. Yeah, that would be nice. Yeah. You should organize. I'll organize and I'll pay. Let's wait. Yeah, you'll pay. I'll pay. Good man. But asingene kuyona ngoba kuningi abantu nje sihleli la awazi kwenzakalani ngaphandle kuningi kwenzakala eSouth Africa. Singathi sikhuluma ngokuthi kwenzeka ukuthi uthole ukuthi khona okunye osekwenzakalile. There's a lot happening. Yes, and definitely when we live here, there'll be development on some of the things that we are going to be talking about. So please just understand. Masasiphuma nje la. Lezi zinto esizokhuluma ngazo kuzobe sekunama development. But South Africa ayiyona movie anymore. Isi series. Kuno episode 100. Episode 102. Kuningi. It doesn't end. Asingene khona Ntokozo. Ngicabanga ukuthi first love yethu mfethu i-radio. Definitely. That is our first love. Kuningi okusokhuluma ngakho, sokhuluma ngoMasemula, sokhuluma ngoGeneral Nkhwanazi ad hoc committee. There's a lot. Sokhuluma ngoNgizwe Mchunu. Kodwa ngaphambi ukuthi sifike khona konke lokho, ake sibheke ukuthi kwenzakalani emsakazweni eradioweni our first love. Esaze sawuvulela i-podcast to first love. Yeah. Khona article esifundile this week. Yeah, kune article ebhalwe intatheli iSolezwe uNtshangase Simangaliso uNtshangase ebengade ngifunda nawe oyifundile ekhuluma ngebreakfast show. Yes. Yesikhondla somsakazo ukhozo olindizela phezulu. Uyakhala ke umntaka Ntshangase lapha ya ngo akuzwile lapha emsakazweni. Mhlambe angiqale ngikusho mina lokho ngangalalele ngaleli langa alishoyo. Ngijwayele kakhulu ukulalela ukhozi futhi le ngosi akhuluma ngayo kwi breakfast show ingosi engiyaziyo. Yes. Le yengane so ingosi engiyaziyo. Kodwa ngaleli usuku lolu alishoyo cha ngangalalela. Uthi kwenzakalani Ntshangase? Yeah, no nami ngangalalele on the day kodwa uNtshangase sike saba naye la ku podcast radio and stuff. Yes. A number of times, more than once if I'm not mistaken. Yeah, was it once? Sahlangana naye futhi si interview Clarissa. Yeah, ku podcast ka Clarissa. Yes, ku Radio Meets TV. 100%. Yes. So uSimanga oyintatheli yeSolezwe ubhale iarticle ekhala ngesenzo athi senziwe abasakazi uMroza kanye noSigqemeza. Lapho khona ingosi ethi bathina abashana kusuke kubuzwa imibuzo izingane kungaba iquiz like it's fun. Ingosi ejwayelekile kuma breakfast show ikhona nasokhosini bathina abashana. Then babuza abashana ukusho kaSimanga kwingosi kwiSolezwe abasakazi babuza abashana ukuthi iyiphi ingoma abayithandayo njengamanje. Then basenda ama voice notes esekuyindlela ekucommunicatewa ngayo emsakazweni. Basenda ama voice notes abashana uthi uSimanga kwi-article yakhe mayebhala abashana bonke ababengena babethi ingoma abayithandayo ekamafikizolo lethi uzoncenga onyoko. Wayazi leyo ngoma? Yes, ngiyayazi. Uzoncenga onyoko.
That's awufuna ukusukuma it's a popular song. no awufuna ukusukuma uyishaye So iyona ke leyo ngoma abashana babethi bayithanda bathi uzoncenga onyoko. Ngathi uthi uSimanga abadlala ama voice notes ambalwa. Bathi mangabe bebona ukuthi bonke abashana bathi bathanda uzoncenga onyoko base beyawayeka. Base bethi abathi abasakazi aba-understandi ukuthi yini edala ukuthi izingane zithande ingoma kaMafikizolo lethu uzoncenga onyoko ngoba ayikho into eyakhayo kule ngoma. Emva kwalokho base bengenela nakubazali ukuthi abazali bazivumela kanjani izingane zabo ukuthi zilalele ingoma ethi uzoncenga onyoko engakhi. So uSimanga ukhala ngokuthi bababuzelana abashana uma ngabe futhi bezophinde base bebatshela abashana ukuthi iyiphi ingoma abayithandayo bese bethi ingoma ayakhi. Uphinda abuze ukuthi abazi yini labasakazi ukuthi ingoma mayithandwa isuka ithandwa. Kunzima ukucontrola ukuthi izingane ingayilalela lengoma zingangayilalela lengoma. Ngicabanga ukuthi lezi ikhalo abekhala ngazo kakhulu uze wabiza wacela no producer beshow ukuthi baqaphele ukuthi isigameko esinjengalesi asenzeki in future. I don't know what you make of that. Yeah, ngishilo masiqala le ndaba ngangalalele kodwa le ngoma ngiyayazi futhi ama lyrics ayo akuyona into ebengigxila kakhulu kuyona. Angena futhi nomuntu olalela kakhulu umculo kaMaskandi kodwa ingoma engiye ngiyibona ukuthi endaweni eziningi abantu nje mangabe idlala bayanyakaza. Ngike ngaba komunye umcimbi obukade utargethe izikole kade izikole zigcwele iground uDJ wathi medlala le ngoma istadium became something else okukhombisa ukuthi ke ingoma ethandwa kakhulu. Uthini wami umbono kule ndaba uma kuukuthi le ngoma iplaylisted kwi-playlist yokhozi then kusho ukuthi ingoma abatheme ngabe beyilalela o music compiler abayibona ukuthi ifanele ukuthi iconsume umphakathi right kusho ukuthi even yona i-breakfast show le ngoma iyayidlala we understand ikhona mhlambe even kuma charts okhozi noma isike yabakhona kuma charts mawuthi siyaphuma but ingoma playlisted within the radio station. Now uma kuyingoma playlisted within the radio station oqale bashaya abasakazi then bayigxeka kanjani ingoma playlisted kwi radio station yabo nabo abayidlalayo nabo abayibheka announceayo nabo futhi kusasa without even ukufisa kwabo abangayithola lo mculi behleli naye e-studio bem-interview mekukuthi abakaze bam-interview. So now uzom-interviewa kanjani lo mculi usuke wa-discourage a certain part of the community and iy'ngane siyazi ukuthi ingoma esolimini lazo kusuke kuyingoma enkulu then wosuthi akufanelekile ngabe ulalela le ngoma. So ezinye zezinto lezo ekumele abasakazi bazicabange ngaloko abakushilo if kuukuthi bakusho ngalendlela ekubhalwe ngayo kwi-article njoba ngisho ukuthi cause ngangikade ngingalalela. No nami ngangingalalele. I think i-article ngiyayi-understand futhi ngiyaku-understanda akhala ngakho uSimanga but I'm not sure if it's such a big deal. One ngibuka from now as uSimanga nje himself ukuthi yini motivateile ukuthi athi mayizwa lento afuna ukubhala iarticle ngayo. I don't think it's such a big deal in all honesty. I don't think I would have paid attention to it mina kube ngangilalele angazi there's that thing ukuthi bengizolalela nje and then I move on but uSimanga we noticeile ngoba usayinotisile waze wayibhala nasephepheni elikhulu isolezo. I would agree with you and him
ngoba mina ngithema ngabe silungiselela lengxoxo ngahamba ngabheka ukuthi ngabe lengoma iyadlala nokhosini because ngithema ngizama ukurecall ukuthi kambe ngiyengizwe lengoma idlala nokhosini. I could not think ngoba lengoma is everywhere njengoba ushilo everywhere, so njengoba everywhere awazi ukuthi uyizwaphi awuyizwa kephi. So kodwa ngithema ngabona uMafikizolo yena ebhalile ukuthi ingoma yakhe except yokhosini ukuthi playlist yokhosini. Ngaphinde ngabona kade interviewer ku 3 to 6 okusho ukuthi ingoma edlalwayo okhosini. So lokho kumele kunginike inkomba zokuthi ingoma edlalwayo. If ngingalenzi iphutha recently ngisanda kubona abasakazi bakwi Metro FM imhlongo bedansa bedansela yona udlala yona kwi background. Now anginayisho noma yayidlala emoyeni noma iyayidlala nje ABK, but ngababona in one of the videos bedansela 100%. Yeah. So I don't understand. Nami ang understand ukuthi abasakaza bamkantshubovu kangaka bathi ingane icontrolwe kanjani. Ngikhuluma ngoba yipi ingoma esingathi nje lenilungele ukulalelwa yingane ngoba ingoma eziningi lezi ezithandwayo zinento ngathi mawilalela uinterprete ngokuthi ayikho right. I'm going to go back Tyler Water, you know, make me sweat, make me water. If you listen to that akuyonto engamele ngabe iculwa ingane, but ingane bezithanda and ibe trend because there's TikTok, there's social medias, esikoleni, sometimes isebenzisa transport. It's difficult to control that. Yes, kumele sizame ukumanage ingane zethu, but ingoma uma ngabe ithandwa iyathandwa, especially mawukuthi ke iplaylist iwe ngicabanga ukuthi uqedile, so let's not waste time. Uma ngabe ukuthi iplaylist iwe ku radio station, I wouldn't say leyo ngoma kumele emva koloko si shumayeza abazali ukuthi abenze kangcono banake ingane zabo. Yeah, ngoba on the other angiyena umculi angikwazi nokucula, I don't even own a recording company. Mawumsakazi, it's also very important ukuqinisekisa ukuthi akubi nomculi ongazi ukuthi manje usumbamba ngobhongwana. You understand? Yabo, because now discredit ingoma yami ngoba mina ngingayizwa ngenkulumo ngigcina sengikuthatha kanjalo. Yeah. Emoyeni it doesn't sit well nanoma ingamuphi umculi kangangokuba because ukhozi luneshow kaMaskandi icomment enjalo nje mangase kuthiwa ibiyenziwe kuhlelo laMaskandi nje baklezi kuthiwa abanye bangala ngabe kunama interpretations amaningi ukuthi hey umsakazo othile wathi logo nalogo ngengoma kaSibanibani. Yeah. No, I agree. I think we can move on kule. Singathanda ukuzo wakho umbono. Ukuqala khona ngikushile ngiyafisa ukuzwa umbono wakho. Mawuyibuka wena le conversation, is it a conversation that we should be having? I-article ebekumele ngabe made it to Ilanga. I mean Isolezwe. Is it something worth talking about? Ngoba intatheli yipickuphile. Who's a friend of the show? We pickuphile wahamba wabhala ngai article. So what are your thoughts on that? And then 2, you want to comment on that? Yeah, I want to. I think ngoba we pickuphile ifanele ukungena kwi-article. I-radio is a very powerful tool. I-microphone leye radio. Into nento oyisho kuyona kufanele kube yinto planned oyicabangile before uyisho. Hence kuze kwaba nama radio stations akhuluma ngo talk less, say more. Yabe encourage abasakazi ukuthi ungakhulumi kakhulu, shithi isikhathi eside, khuluma kancane but into oyikhulumayo ibe ne-impact, because bekwenzela ukuthi bagade indlela abasakazi abasebenzisa ngayo i-microphone. I-microphone if ungayisebenzisanga kahle ingaphehla ngisho udlame. 100%, yeah. So i-radio is a very powerful tool. So there is nothing ekhulunyiwe eradioini ekufanele sinciphise ngazi ukuthi I know ubeyisho edlula, because
ingaba ne-impact enkulu. Yeah. You understand? No, I get you, but sometimes izinto ayiplaneki ngoba uSigqemeza noMroza bebengazi ukuthi izingane zizothi uzoncenga onyoko. Yeah. Now izingane sezizoncenga onyoko. Zibe zishilo. So babona hey base bekhuza umhlolo. Yeah. Base bekhuza umhlolo. And also isizathu esidala sokuthi ngimention leyo ukuthi is it something that we should be discussing or not? Ingoba mina nawe besingalalele. Because ezinye izinto how is important as well. Ishiwo kanjani ngale nkathi ikhulunywa nje bekhuluma ungathi umuntu uthe kodwa ukusho kanjani lokho akushilo. Baspend isikhathi esingakanani bekhuluma ngalento abayikhulumile, itone ibithini, bekudlalwa beku serious, you know, all of those things for me are important. And kwi article unfortunately lebhaliwe ayichazi tone ukuthi ngale nkathi bethi bebekusho ngalendlela. So mina nginama interpretations ami ukuthi bebekusho ngalendlela. So kumuntu obelaleleke I would love to know from yena ukuthi ucabangeni with that. Makuthi wawulalele on the day, what did you make of that? Ukuzwa abasakazi bakho bathandayo abenza breakfast show lapha ku Khosi FM bethi njengabazali ake sinakekele izingane zethu senze isiqiniseko zokuthi azilaleli ingoma ezilumelayo njengalethi uzoncenga onyoko. Ngokusho kwe-article ebhalwe uSimanga kwiSolezwe. So please go on the comment section and share your thoughts and views. Definitely we're going to do that. Yeah. Now let's move on to the next one. Yazi Ntokozo kuneshisa kakhulu ekhulunywa yiwo wonke umuntu. Le kangizwe emchunu. Ichunu madoda. Ichunu macingwane. Awusuka ni madoda. Yamabhinqa. Yeah. Ubekhuluma ngemvunulo kaZulu, imvunulo yesintu ethi akumele ngabe kumele igqokwe abantu abathandanayo bewubulilo ofanayo. Kusukela lapho umshadweni asawubona kade utrenda ku social media. Ngisizongena kuyona njengamanje. Ngaphambi ukuthi singene kuyona, ngicela nje ungivumele ukuthi ngithi ukuphuma kancane kuyona ngoba ngolesine ekseni bengilalele igagasi ne belinayo ngizwe emchunu kanye nezinye icukuthwane beyimenyiwe zazi kabanzi ngezinto eziphathelene nesintu nomthetho kanye futhi ne LGBTQI+ community. Ngiyadigressa kancane. So into engiphathe kabi Ntokozo ngoba mina nawe siyawuthanda umsakazo. Ngithema ngilalele igagasi likhuluma lengxoxo bekuthiwa izosuka ngo7 iziphele ngo10 AM. 7 AM iphele ngo10 kwi uprising breakfast show eyenziwa Felix Nomini. But the breakfast show ipheleni ngo9. Iphela ngo9 yes, but ingxoxo bekuthiwa izoqhubeka. Oh, okay. All right. So I was very interested. Okay. I was very interested. Kodwa ngithe uma ngabe ngiyilalele ingxoxo emsakazweni ngayithola ngifrustrated. And yangenza lento ngabona izathu esidala ukuthi umsakazo ulahlekelwe abalaleli. Uthola abantu abaningi bethi bona abasawulaleli umsakazo, sengibuka iPodcast. Umsakazo sengulalela mangisemotweni kuphela. Kodwa uma ngabe kuukuthi ngifuna ukubuka indaba noma ngifuna ukuzwa interview ngizolalela iPodcast. Thema ngilalele i-interview ingxoxo lebiyenzeka kwigagasi kwi-breakfast show yegagasi ngayithola ngiphazamiseka kakhulu ngoba buthi befike khuluye maybe 5 minutes or 10 minutes or a couple of minutes sekuyanqanyulo sekiwa eindabeni noma sekuyanqanyulo sekudlala ama-advert noma sekuyanqanyulo sekudlala ingoma. And into engifrustrate kakhulu ukuthi ngale nkathi inqanyulo ibingapheli ingxoxo, hayi ukuthi ibimile ingxoxo, ibiqhubeka ku background because ibiyenzeka e-studio ema-offices eGagasi FM. And lento ingenze ngabona ukuthi uma ngabe ukuthi radio ayishintshi indlela yokucabanga nokwazi ukunegotiate sometimes with your clients to say I've got this something big like job namadlanga commission. iSAFM ngizokwenza isibonelo ngoba yi talk radio ibikwazi
ama-advert ukuwamisa uthola ukuthi aphoziwe because this is big, is of national importance. Bese mayisedlalwa adlalwa ngesikhathi esedlalwa wonke ngoba imadlanga siye kuyitiyeni kanjani. I do get it from a business point of view ngoba phela iGagas is a commercial radio station elenza imali. So I get it ukuthi badinga ukwadlala ama-adverts and sometimes ama-features are standard adinga ukwenzeka. Kodwa from a listener, as a listener, someone who does not understand the business and the behind the scenes of all of that, it was a frustrating experience for me. At some point, I wished that feature was, or that discussion happened in another show, not in the breakfast show where there are a lot of things happening, because I wanted to follow the discussion, but I couldn't follow the discussion because and I was like, radio needs to rethink and reimagine and think of new ways of doing things. I do know ukuthi umuntu uzothi but ntobe kuzoyithola as a podcast kwi website yeGagas. Yes, ngizoyithola, but bengifuna ukuzwa ingxoxo while it was happening njengoba nje ibiyenzeka, and I couldn't do that. I had to catch up on it mawukuthi ngiyafisa ngempela ukuyilalela at a later stage. That was just my frustration about radio. Okay, njoba uthi ingxoxo beqhubeka kwi background because unfortunately ngangibusy ngalelo langa. I had many meetings angikwazanga ukuyilalela. Mayiqhubeka kwi background ibiqhubeka yini kuma online platforms akhona. Sengizama ukuthola ukuthi umuntu olalele kwi FM ubeba disadvantage dini ngoba oyilandela mhlambe kwi live Facebook page yakhona or YouTube. No, I'd be lying. I didn't check. I was not in the position to be able to go on social media and check and check. I was driving. Okay. So njoba ngidrive nje ngilalele eradioini. I didn't check my social media ukuthi be live or izoba podcast izoba podcast kwi website. So at that time I didn't check. Yeah, because my izoba podcast kwi website. Umuntu azokuthola ilogo velo bekade kwenzeka on air. Akuzoba no included obekungekho on air, I would believe mawuthi maybe, but they would include it. I hope they will. I mean they have, because no what I'm trying to get kuyenzeka kube nezinkulumo even with us as off the record that are not meant to go on camera, you understand? So ingakho ngisho ukuthi wena obu establish ukuthi kwi background basala baqhubeke ba debate while something else is happening. Everything was meant to be heard by a listener, but it was meant to be consumed by umuntu olalele. Kodwa bekubuye ikhathwe lokho kuseradweni, hayi ukuthi bekupause bese beyayixoxela ke nje ukuthi bayixoxele. It was a conversation ibiqhubeka. All right, kodwa ke asibuye ke size la, based on people that I've spoken to who are on commercial radio. The system yama musical commercial radio is a research system. Basho njalo. Ukuthi abalaleli by enjoy more as beyithi interview baphinde bangathi digress abayingomeni baphinde babuye ne interview baqhubeke nayo and so on. Honestly, nami I do not like it. I don't think it works. Lema adverts, it is based on business, but I believe ukuthi if we are going to be having a serious interview, let me just make an example. If any radio station, a musical radio station now, is to get General Masemula, Commissioner Masemula, or General Mkwanazi now, leo radio station izo attracta amaningi ama listenership ngaleso sikhathi esimemezelile. Yeah. So njengoba attracte ama listeners amaningi, I don't think ukuthi kunabalaleli engabaluza ngokuthi ayisawudlala music for that 1 hour. Obviously ama adverts afuna ukudlala ngalesikhathi kunabantu abaningi abalaleli. So ama adverts, they might not be able to stop playing them, but they can do without music. And obviously,
the news at the bottom of the hour and at the top of the hour. So that would make sense. And then obviously no producer who makes sure each show flows in a good direction. By this time, so the ready for a break. By this time, so be ready to break for news, to break for ads and so on. But Leo music, honestly, I understand. But I'm also of the view, outside of just Ikakas, feel some of these interviews, I know it's all about attracting more people to listen at that particular time. Shows. Yes. For example, bengcono ukuthi lengxoxo iye kwindaba yesintu it would have made njengoba sense. Igagasi ngolesithathu ntambama linendaba yesintu. Yes. It would have made sense. It's just 100% talk. Just like how mangilaleli SAFM kunama interviews engeke ngithi awekho right for the fast paced shows kwi SAFM njenge morning rush show kaThula Sizwe nale ntambama ka Ashraf Gada, because khona la ukubone khona ukuthi le interview ayiphelele, but because now sekumele kuyiwe kwi next standard feature, sekumele kungene usomnotho ozokhuluma ngezomnotho manje useyaphoqeleka umsakazo ukuthi akamkhathe manje lo muntu ayiconclude inkulumo and give usomnotho ithuba lokuthi angene nezomnotho, sekumele kuyiwe kwi traffic. So ngiye kunama interview even in those radio stations engiyangibona ukuthi kahle hlele bengcono ukuthi iye kuhlelo olunjengoluka Sakina olunganazo not elika Sakina, sorry, elika Khethi Mohlahlane elinganazo izinto eziningi ekumele zenzeke kulona. So I agree with you ukuthi iya disturb even the concentration yomuntu osukela lelo. Yeah. But also I just want to distinguish what you are talking about and what really frustrated me. You are talking about the interview, a pause where kudlala music, but at least the conversation is not continuing. This one was more frustrating because as udokote or rather advocate is making a good point, yakhathwa kuyiwa endabeni or kuyiwa somewhere else, and then you miss out on the point lena beyenza. No, it's continuing. There was maybe what you're not understanding, that there was a live audience. So they kept dipping in and out of it. Okay. So that was my frustration. That was really my frustration. And it's not a fault your station or a fault yabasakazi. For me, I think it's just a commercial radio station thing. Any commercial radio station would have done that. And I just think commercial radio needs to rethink, but then again, I get it from a commercial point of view. Yeah, theirs is to make money, you know. But you make money through time spent listening. So if you are losing listeners because now lento abafuna ukuyilandela ayilandeleki. So if you've got something ezo attract umlaleli, that is where there is an opportunity to make money. 100%. Yeah. So please do feel free to go into the comment section. Mawukuthi ubuyibuka leyo ngxoxo nombuyilalele ingxoxo kwiGagasi FM noma khona okunye okwakuza kwenzeka kwi-commercial radio around topics, discussions, kwakufrustrate. What is it? What were your thoughts? Do I have a point, or I'm just making a whole lot of noise over nothing? Please feel free to go into the comment section. Usazise owakho so singathokoza kakhulu ukwazi. Bengithanda ukuthi njengoba singena la sokhuluma ngeChunu. uMacingwane. Umongameli wamabhinqa ungizwe. So umongameli kade trend amfethu. Usatrend eh? Wena uyilona inibhinqa? No, angilona mina ibhinqa. Oh. Angilona ibhinqa. Oh, okay. Angilona ibhinqa. Angilona ibhinqa. Usatrend umongameli, angazi ukuthi ucabangeni wena ngomongameli. Mawukuthi mhlambe awazi kade kwenzakalani, ukhala
ngemvunulo umongameli ngoba khona ithandane bekade ishada abantu besilisa and bebegqoke imvunulo. So wase recorda ivideo umongameli ekhala ngalokho uthi yena ubekhuza umhlola ngalokho. Kodwa ke ekurekhodeni kwakhe ivideo usebenzisa amagama aqojeme ebathuka ethi abahambe ezinye zezinto abezisho ngabantu abathandanayo abawulilo ofanayo. You know, I probably njengamanje it's not isikhathi sokuthi sikhulume ngama merits of that case. Ngoba siplana ntokoza ukuthi hopefully sokwazi ukuthola ama guest azofika angene khona. Kodwa mina into engikhale ngayo kakhulu futhi namanje ngisayihlaba indlela ungizwe Mchunu akhulume ngayo. Ibilumela ubekhuluma ngathi akhulumi nabantu. Indlela abebathuka ngayo nabe baxoxa ngayo bengathi akakhulumi nabantu. And into edala lento, in all honesty, this is my view. Ungizwe ufana nomuntu wasendaweni noma wasekhaya, ekhaya. Makhona umuntu ohlalenza into wrong bese kuloku kuthiwa, hayi unjalo umthetho wakhe uyaziwa. We have enabled Ungizwe for far too long. Ungizwe kade aqala ukweyisa abantu. Kuthiwa hayi vele ukhuluma kanje umthetho wakhe. No, it's wrong. Wrong is wrong. Kade ayiqala lento, and we have not been calling out Ungizwe. We have not been calling him to order. We've enabled him. He feels like it's okay to call people names and athuka abantu ngoba kungenzeka ukuthi Ungizwe point abe razor is a point that is worth discussing. I'm not saying we're right nor wrong. Kodwa kungenzeka ukuthi it's something that we should discuss. I don't think khona topic esingathi angamele lena akasingayikhuluma kungenzeka ukuthi topic edinga ukudiscuss njengoba nje nathi sisiplan ukuyidiscuss. Yes, but indlela yenze ngayo it was actually disgusting. Ungizwe was rude and uyavunyelwa nje Ungizwe ukuthi abehlaza kubantu akhulume anyhow. Bese kuthiwa hayi Ungizwe unjalo umthetho wakhe. Uvunyelwa ubani ukuthi abehlaza? Society enablisha suku icomment lapha yana kuma lives wakhe cheering him on behleka bencoma bathi baqhishe ngangizwe. You know, I'm not saying abantu abavumelana baqhishe ngangizwe. I'm not saying abantu abavumelana nongizwe noma ne content nezinto abezisho not zinto wrong because khona abathi Yesu indlela ebe ngayi wrong kodwa siyavumelana naye ngalento ayishoyo. Okay, nalaba abaphikisana naye it's a discussion that we should be having. We should be having that discussion. It's 2025. We do have abantu abamazulu abagay as well. So njengoba sina abantu abamazulu abagay then idiscussion ukuthi bayayigqoka imvunulo on abayigqoki idiscussion ngimele siyikhulume. That's fine. But the manner of approach hayi cha ngizohlaza. Okay. So ke but ngibonile kuba nabantu abakhombisa ukwazi ukuthi bamelane naye bathi lokho angeke ukwenze in our name ngoba kade ehamba nebutho lakhe ngizosho kanjalo bebheke kwaMayimayi ngoba befuna kube ne confrontation but kwaba nezinduna ezifike zabamisa zathi no ways la angeke nize ningene ngalendlela eniza ngayo. So ngizama ukusho ukuthi ke sinaba abantu kwi society mhlambe bangangabi baningi abathi kodwa ungakwenza konke okwenzayo kodwa akukho right. No, I agree. Yes, bakhona. You are 100% right. Ne South African Human Rights Commission keep a statement ngolesine ithi Ungizwe kumele axolise. Amagama wenzile ayalumela indlela akhulume ngayo irongi ithi kumele axolise. So that is the South African Human Rights Commission. So having said that though Ntokozo, but yes bakhona abantu abakhulumayo
against ungizwe but bancane kakhulu ngisho ngikushiswa yini lokho into wrong kumele nje sikujwayeze nje sijwayele nje ukuyibiza sisho uthi wrong yabonga indlela nje esivumelana ngayo ukuthi usenzo umchunu hayi ima kuvumelana nobani iSouth Africa yavumelana ngithi uvumelana nawe no iSouth Africa yavumelana ukuthi hayi ngeke uminister senzo umchunu ku uyabona indlela ekuvunyelana ngayo in defense noma supporteni uGeneral Mkhwanazi uma ngabe ukuthi umuntu wenza into wrong angisho abantu kumele baye nganxanye bengamanzi it will never happen but okusalayo there are things that are wrong and we should call them out. I don't think anyone thinks indlela ungizwe akhulume ngayo right. Okay. Yeah, uqinisile angikwalandeli nama video akhe manje angisayena ngisho umuntu oba ne-interest lena ngigcine ngiyibuka ngoba ibange umsindo kakhulu kodwa nje makuthiwa uzo addressa kunabantu abahlala bayobukela lo live cha angibaliwe kulabo bantu kodwa futhi ngiyavumelana nawe ukuthi siphila ezweni eline freedom of speech noma yini esemqondweni yabo nje basikhuluma nawe sikhuluma okusemqondweni wethu and there are even people's names esiwamenshina abanye babo ngeke babe happy abangeke babe happy you understand so nayo unalilungelo lokuvula icamera sorry yakhe so akhulume kodwa ibalekile indlela okhuluma ngayo so njengoba sivula amakhamera akekho umuntu esimdelelayo akekho umuntu esimhlambalazayo you understand akekho umuntu esidicile lisithunzi sakhe phansi you understand so kubalekile ukuthi mangabe uthi wena uyi-public figure kodwa phela ke mawukhuluma beka ipoint lakho ngendlela enenhlonipho so ngiya ekuthenini liyabekeka ipoint ngendlela enenhlonipho njengoba usho Ntobeko ukuthi itopic le kufanele sidiscuss yabo ngoba iqiniso lithi phakathi kwethu eSouth Africa phakathi kwethu KwaZulu Natal phakathi kwethu singamaZulu sinabo abantu abathandanayo nabashadile abawubulilo okufanayo so asikwazi ukukuziba ingazi ukuthi abekho so yinto engafanele sizibe kodwa ekukhulumeni kwethu kumele sikhumbule ukuthi sikhuluma ngabantu so kungenzeka ukuthi ungizwe akabathandi yena kodwa akusho ukuthi fanele avule imicrophone athuke ahlambalaze enzeni konke akwenzile ngoba sithi eSouth Africa kune freedom of speech so ngiqishe ngakwena uyazi George ungizwe in his mangabe idefender yena ngoba ngimlalelile kuiGagas interview bengikhuluma ngayo ngicabanga ukuthi khona amanye ama interviews awenzile njengoba si recorder ngawabuki I think ube ku podcast and chill as well yeah so maningi amanye ama interviews awenzile mangabe idefender uthuma wakho mangabe kuthethisa endlini mayikhuza umhlola mawenza into wrong ukhuza azaxoxa athi hamba la ekhaya kodwa usuke engasho ukuthi literally hamba la ekhaya you know usuke it's an expression it's a form of expression uma wethu yena no uma wethu yini no umongameli wenu ubeke ubani wagcotshwa ngathi silo sakuvuma angingasho samgcoba ngiyakhumbula ukuthi sasho isilo ukuthi umongameli wamabhinca no yeah no ngisho upresident wezwe uyakwazi ukuthi afune ukuqondisa into engaqondile kodwa uyikhuluma ngendlela enenkulumo yeah and ngisho isilo samabandla onke siyakwazi ukukuza ukuthi isilo njengamanje siyasithethisa kodwa usithethisa ngendlela enjani enonhlonipho ngoba i understanding ukuthi
mangabe umuntu ekwi leadership position njengomfundisi njengenkosi njalo njalo usuke understand ukuthi labantu abalidayo babantu abadala, right? Singasho ukuthi baba Gabhisa, but it doesn't mean ukuthi now senguzotha. You understand? Yabo, it doesn't mean ukuthi sengingane yakho ngalolu ukuthi usuzokhuluma nami nje isinom kanjani. So I know I beg to differ kulelo point. Sure. You know what? Ngicela siyipause lela. Sizoyipick up uma ngabe ukuthi sesihlali nama guest wethu ama experts kule field. Umbuzo esowubuza laba abagqishe ngangizwe. Owodwa yemibuzo esoyibuza. Ulo mbuzo othi umuntu owumZulu othandana nobulili obufanayo uma ngabe sithi akavumelekile ugqoka imvunulo ngabe sisho ukuthi akaseyena inomZulu sisho ukuthi usiko nezinto ezigcatsha ngazo the minute uthi wena noma urealize ukuthi uthanda umuntu obulili obufana nobakho uyayeka ukuba umZulu awuvumelekile ukuparticipate ezintweni ezokuba umZulu yilowo mbuzo mina engifisa ukubuza laba abazobe abagqishe ngangizwe bese kuthi laba abasupporter abaphuma kwi-LGBTQI community LGBTQI+ community umbuzo obalekile nengifisa mina ukubuza bona umbuzo othi baye understand yini point kangizwe yokuthi yonke into usiko lwethu njengamaZulu lufana nenkolo kuthina uma ngabe ukhonza noma ungakhonzi emaromeni angeke ugqoke isivatho sasemaromeni bese ubonakala wenza into wrong ubona luphuza utshwala ejointini somewhere yabo so ngoba kunendlela yokwenza izinto ngokwenkolo yasemaromeni so into efanayo ke nakuZulu uZulu uthi lokhu awukuvumeli so imibuzo mina leyo ngifisa ukuyiphosa ngapha nangapha. Okay, ang preempt leyo interview kodwa ke ngoba manje uyanginyakazisa ngivumele nami ngiphawule. Okay. Into yokuqala kumele sicabange sizibuze yona ukuthi ubani asiqale ngale imvunulo ongamele ushuthi ongamele izinto eziphathelene namasiko akwaZulu kusukela kwindlela yokuphila indlela yokugqoka njalo njalo ngoba ngokwami ungizwe uyakhuluma njengomuntu obelonga kodwa ezinye zezinto kubalekile ukuthi sibuze ukuthi ikuphi la esithola khona guidance yes ukuthi izinto mangabe ula zenziwa kanje ngoba sonke sinembono yethu eyahlukahlukene abanye bazokutshela ukuthi imbono yekoti abanye bakutshele lokho abanye bakutshele lokho so that is very important ukuthi sik understand ngoba nami ngizoyosho ngendlela engibuka ngayo nawe usho ngendlela oyibuka ngayo but kubalekile ukuthi sazi ukuthi ikuphi la ekuthiwa khona kongamele lezinto la khona esithi uma isikhulunywe lapha indlela esilandela ngayo you understand so mangabe uzoya ngizolinganisa njengamabomu emasulmaneni bazokutshela ukuthi no because it is written kwi guideline ibhuku lethu elukuthi ukuthi thina siphila kanje siqoka kanje makuyinyanga ewukuthi asikudla ukuthi njalo so that is where we are getting our guidelines so bazokubuza ukuthi so wena mawudiverta lana lokho kwenzayo ukuthathaphi we understand so that is where I think we should start otherwise we will just have an endless debate for as long as that is not clear. Mangikuzwa kahle uthi ungangezwe lakho udinga ukuphawula
ngoba phela ngicabanga ukuthi uyena uyangi-understanda ngoba ngicabanga ukuthi uyena endlunkulu ibona bakumele basinikeze i-guideline ukuthi nansi imvunulo yakwaZulu 1 2 3 mawugqoka okunye okungaphandle kwalokho usuphumile angithi siyazi siba creative namhlanje siye sibona umuntu egqoke isudu waphelela mase phonsa okuyimvunulo ngaphezulu you understand kumele basi-understandise ukuthi sifika kanjani lapho you understand sengitshela mina imibuzo engiye ngiyibuze yona because manje ngibona ubu-African buhlanganiswa nobu-Western mina nguye ngitshela ukuthi hey uNtobe kunesudi yakhe ebizayo manje uyafuna ukuyigqoka kodwa futhi unale mvunulo yakhe ayicherisha ngikutshela my honest thoughts manje uyafuna ukuthi nale mvunulo yakhe futhi ngoba nawe uyayicherisha ukuthi sibone useyindlalile-ke ngaphezulu usembathe isikhumba sesilwane esithile wayesegqoka umqhele wakhe so we need to be told ukuthi nazi imvunulo ezikhona zigqokwa kanje nansi indlela emukelekile yokuyigqoka right nansi indlela yokuphila emukelekile for any person ozibiza ngomZulu now again we must always remember this ukuthi mina ngikhuluma isiZulu akungenzi umZulu right isiZulu is a language njengoba ukwazi ukukhuluma isingisi ukwazi ukukhuluma isiChina umZulu indlela ophila ngayo so uphila isiko lesiZulu sure. So umuntu angazalwa KwaZulu Natal kodwa uthola ukuthi none of our practices qualifies ukuthi abe umZulu our practiceayo. Okay ngicabanga ukuthi sidinga ukuyipick up le amazwibela nje lawo ngoba sidinga i-topic on its own le ingakho ngithi it's a long one and I don't even think we will even be able to finish it. Asivele siye lapha eParliament ad hoc committee umkhwanazi uphinde waqhubeka wa drop ama-5 hayi ngathi ku-West ke manje ku-West noma ngathi iyanyukela no uyalazi ibhano emalisuku no ngazi ukuthi manje liya kwenye level no selidlulile ngisho kwi-level yama-turbulence Can I tell you my favorite parts though? Okay, so Malema nje for me besides of course umkhwanazi was the star of the show but Malema was outstanding on the day. I love the way he was asking questions. Especially first day, though he was outstanding. But my favorite part kaMalema ilapho khona ebekhuluma no chair ekhuluma ngama rounds. Ethi chair aka understand nalendaba ka 1 round 2 rounds ngoba ini minimum ama rounds awashayayo u3. Did you see that? So I thought that was a good light moment and uche uqala ukuba confused people talking about naturally second round some of us minimum is 3 so I don't understand but we'll accept whatever you say on the rounds of second and third but we normally do 3 rounds natural and then there were a lot of other moments. I think I don't know what you thought Malema because ngakhuluma Malema what I really loved ngoMalema was guidance akwazile ukuyiprovide eParliament ngoba from the word go zisuka nje i-affidavit ibibhalwe ukuthi not secondary supplementary affidavit okusho ukuthi izosekela i-affidavit main affidavit leya ekumadlanga commission ngoba bekusebenzisa affidavit efanayo noma into ethayele ngalapho uMalema ethi no we are the ad hoc committee of parliament sicela i-affidavit kumele i-addresswe to thina kwathiwa i-addresswe to what yes kodwa ithi le affidavit yi-supplementary affidavit that is problematic and nobody had picked that up. If Malema did not raise that, it was gonna continue as normal. Bese kubo ukuthi iParliament li accept I affidavit a supplementary. It's not the actual affidavit that was
address to parliament. It might look minor, but it's important because parliament, no matter ad hoc committee, has been trying to say we are not the junior partner of iMadlanga Commission. It's not everything enziwa kuMadlanga sekumele ilethwe la kuthina. Thina we deal with leftovers. So I thought that was important. And there were many other instances where Malema intervened when things were going wrong. He intervened, he provided leadership. Of course, in the true Malema style, he'll be making noise, all the that authority. So, but there were a lot of other interventions that I'm not going to name everything, but that I just felt like if Malema was not there, things were just going to go wrong. And he provided leadership. Engakho elected chairperson, even chairperson would agree to some of the things besezenzi were wrong kusekudiscusswa testimony testimony kaMkhwanazi sahleli phansi wabakhumbuza ukuthi asimkhulule uMkhwanazi useqedile then bese siyaqala ke sesingakhuluma ziningi izinto where he just called them to order. Yeah, no, it was a angazi ngizoyichaza kanjani, sobering. Yeah, sobering ukuyibukela nokuyilalela bengilalela more than ukuyibukela because uma ngabe ubusy ngcono ukuyilalela kwi radio. And I was listening to ama cross examinations ahlukahlukene ngiyilalelile naye ekaMalema ama questions but mina what became so interesting kuyo yonke lento ayinsizwa uMkhwanazi ayinsizwa uyinsizwa yona into insizwa ayiphelele uyinsizwa wangisho kanjalo ugandaganda ogugulayo kwekuthiwe ikithi iyouth akana filter, you understand, he just releases everything. You know, mentioning igama lika former Minister of Police uNathi Mthethwa esanda kushona akakabuyi ngisho kwi-country akakangcwatshwa and azomenshina even homestead yakhe athi yabona la yanto enibona lapha kwi-TV lo amuzi niyalibona lo ladongo libiyelile niyazi ukuthi laqhamuka kanjani. I was like kanlendoda leni yathathwa phi le. You understand? Because ngiyazibuza ukuthi mina bengingaya yini lapho yabo because ezinye izinto uzibuza wena ukuthi kunezinto vele uthi yazini le sengizoyibeka eceleni ngoba izolumela. You understand? But he went there. Oh no, he went straight there, and I also loved how he responded when he was asked about his interest in becoming a politician. Yes. Indlela ayichaze ngayo ukuthi no yena uyiphoyisa wazi ukuthi umthetho mawusuwenziwe aphuma yo implementa, and that's it. There are a lot of things that he said. He said before you move on from that one, I just want to add kuleyo. So evidence leader uthe esakuleyo yokuthi akayona politician uthe uke wabona uGeneral Cele ebheka icele ethi uGeneral Mkhwanazi is a good cop but is not a politician. So ube insinuator, from my understanding, ucele ukuthi le ezinye zezinto asezenza njengamanje uMkhwanazi zicelela kwipolitiki. Wathi uMkhwanazi yebo impela ngiyicop ngiyiphoyisa kungcono ngoba uyazi angiyona ipolitician ngiyiphoyisa futhi ngiyiphoyisa eligood ngoba kwanaye ngambopha. Ay yeah, good. No, I insizwa leyani. Yeah, ngaqhubeka. So uthe kade ngimlaleli uthi kumina it's either you are a good person or you are a bad person. There's no gray area, there's no in between for me. So, and every time he just speaks unalezi zinto azishoyo eziveza
ubuyena as umkhwanazi. So I'm just asking myself ukuthi with everything that is happening, I know ukuthi currently as we record commissioner Fani Masemula uyena obusy ne ad hoc committee. Yes. So ukuthi yonke lento lena isibhekisephi, and I know ukuthi there is even ama raids that have taken place as we record. So and uthe ucabanga ukuthi kunama arrests azobe esenzekelile by 31st December. Yes, by December. So ubekhuluma so umkhwanazi bekhuluma ngecase ayivulile. Uyivulele case emva kokuba ethole iaffidavit. So umkhwanazi wabuza ngokamkhwanazi wabuza uMasemulo ukuthi ingabe indaba ngicabanga ukuthi ubekhuluma ngendaba political task team ukuthi ingabe I'm be confusing things, there's a lot, but ingabe uvumelile yini yena ukuthi ivalwe. Wathi uMasemula cha, wathi umkhwanazi ngicela ukubhale phansi, wangakubhala phansi. Wathi ngicela ukubhale phansi under oath. Uthi kwathatha isikhathi ukuthi uMasemula abhale phansi under oath. Eventually wayibhala under oath uMasemula wamsendela. Uthi wathi mayisemsendelile uMasemula ngoba ukuvala uma ngabe kwenziwa lekho akuwona umthetho ku illegal ukuthi akaappruvanga uMasemula, wahamba wavula icase. Uthi uvula icase and abanye babantu abamangalelayo former minister, current minister, but who's on leave. Who's on leave of suspension? Is it leave of absence? Who's on leave of absence? Just say leave. That's the simple word. You know, we learn a lot of words these days. Who's on leave? Usenzo Mchunu umvulelile naye nabanye. Umbuzile kumalema ukuthi ngabe leyo case ikhamba kanjani, ngabe iprogress ithini. Wathi hayi ngoba phela akimina oinvestigator, mina ngicomplainant ezisho yena umkhwanazi. Mina ngicomplainant ngiloku ngiupdatewa as a complainant. Ihamba kahle, ngilindela ukuthi kuzothi kuphela lo nyaka babe sebekhona abahamba inkantolo. And abanye babo abacomplainele uMinister Senzo Mchunu. So lama raids okhuluma ngawo njengoba sibonile kuraidwa umuzi kaSibiya, sabona kuraidwa umuzi noma yes bahamba ku chief of staff uNkabindi. Yes. So ngicabanga ukuthi konke kusondelene noma kuhlobene nale investigation kaMkhwanazi. I believe ukuthi into ebetargetiwa ama devices. Yeah, ama gadgets is you shoot your laptop, your tablet, all those type of things. But they are raising a concern laba accused of ukukhohlakala bona oNkabinde no Sibiya yokuthi njengoba kuthathwa nje ama gadgets wabo, ubufakazi babo abazoyidefenda ngabo kwimadlanga commission na kwi ad hoc committee bukulama gadgets athathwayo. So njengoba nje kuthathwa ama gadgets wabo ngeke basakwazi ukuyoyidefend ngoba kube nomkhwanazi na kube nganayi gadget yakhe. Enye umfakazi omningi ama email ama screenshots, you know, ku cell phone. So do they not have a valid point ukuthi njengoba kuthathwa ama gadgets wabo badlaliswa injenje? Okay. Never looked at it from that angle. Because bazoyidefenda kanjani? Yeah. Well, I do think ukuthi through ama lawyers abo ayikho backup engabe khona. I don't know. Through their lawyers, because obviously I would assume ukuthi if you are going to be sitting before the Madlanga Commission, I can't just go as Untogozo there. I need to sit with somebody who's going to be able to guide me, caution me, prepare me, and so on. Because if ngaya laphayana ngagcina ngizosa ngoba manje ngitshela singizofika ngikhuluma. So through their lawyers, and I'm also hoping ukuthi ngoba phela everything needs to be fair, bazolithola ithuba mawukuthi kune information abadinga ke ukuretriever ukuthi kuhlanganwe ivulwe gadget a retrieve only that information, and then i gadget iqhubeka ihlalela ikhona. Kodwa ke bathi bona
njengoba bewathathile nje ama device wabo bawathathele ukuthi bafuna ukudelete i-evidence kuma device wabo hayi ngoba naku befuna ukuyigcina ngoba phela bona njengamanje badlala ukuba ama victims bathi bona ba abantu aba right abantu abambi umkhwanazi noMasemula njengoba nje umkhwanazi noMasemula be in control njengamanje of SAPS bafuna ukuthatha ama device wabo khona bezokwazi ukudelete i-evidence le evidence bona abafuna ukuyipresenta kwimadlanga commission kanye na kwi ad hoc committee. Yeah. So that's where we are with that one. Yazi it's into engihlekisayo ngale madoda lawo okhuluma ngawo. Angazi noma uyayinaka yini lento. Bona mebekhuluma intathelo obviously zizoya ngoba intathelo kumele zibalances. But mebekhuluma bonke ngivele ngibone nje kwi social media nje akekho ufuna ukubalalela nje wonke umuntu uvela athi hayi labo hayi akekho ingenayo. That must be painful, ne? Have you noticed? No ukwa notice ukuthi nje yabo kade ngimlalele nje ukhuluma ngoGeneral SB. Yes. Manje mangabe usulalele abalaleli bengena becomment hayi akekho ugqishe ngakubona. Yeah bayidismiss umuntu nje uvela idismiss and ngizengiyuza babalalela noma nje abasafuni nokuzwa bavele bavala indlebe abantu. Iqiniso mfethu linendlela yokuyiphumela and abantu bayakwazi ukulibona iqiniso la elingakhona. That's what I will say mina. Khona nje abazolala well not today kodwa khona abazolala bebaliwe very soon. Okay. Ngoba umkhwanazi is working. Okay. I don't know whether you are done, but before we close, there's something I want to talk about. No. It's itching me. Before, can I talk about who's this guy? Umshana kaRamaphosa kaMongameli. Uyena lo engifuna ukukhuluma. Oh, ayikhuluma ke ngomshana. Yeah, uHangwani. Yes. Yeah, bani Moamela. Hangwani Moamela, yes. Okay. Nansi into engifuna ukisho. Hayi bafethu. Abantu bayaphila South Africa. Angikho kwindaba zamabhiliyoni asethembisa hospitals. Yikodwa ngibone enye into mina mangabe ngibukela indaba ngiread. Hey abantu bayaphila. It's like a movie. Yabo mangabe kuthiwa kune movie yama mafia aneimoto ezibizayo imize njani. It's something to be honest. Phela yonke into is based on your exposure, based on what I'm exposed to. I've never thought existed in South Africa when I looked at that property. Yeah, ne? Mina angithi understand ukuthi exposure yami mina phela ukwamashu. Yes. Ingasekhaya eNdwedwe, iMaritzburg, uMlazi, mangabe ngikhuluma ngeindawo ezinhle esemhlanga. I've never seen anything like that eMhlanga. You understand? Ngiye ngidrive around angisho ukuthi ayikho, but I've never seen anything like that. Maybe they have high walls as well. I don't know, you know. Maybe mhlambe ko Ballito cause iBallito angingeni ngixile kuyona. Mhlambe iParada iSopra. Yeah. The cars, dude. The cars. No. He doesn't have just one toy. Toys. Yeah, ne? Baphila abantu vethu. Yeah. Mali yokwebiwa. Yonke leyo. But wow. Honestly, if leya nto cause being a reporter, and you did say this off air, if being a reporter my news are credible, news stations are credible. Ngabe sithi AI. Exactly. So you said this. Yes. It looks like it's one of those designs ozwabona kwi-AI ozwibuka ukuthi waziwaphupha ko. You understand? Yeah. Because it's hard to believe. In fact, ukuhlwana, that's another thing esocetha sifaka. Ubone just in case ungayibonanga imoto. Umzi. Lamborghinis. Kuthiwa kunekhawashi kulwa umuzi ngaphakathi khawashi. Kuthiwa nekhawashi kuthiwa kune-gym fully. Yeah. Nani? Yeah. Kudlalwa i-tennis. My bedroom akana makuthiwa u-13 yini? I can't remember kuthiwa mangaki. But kunama bedroom nje amaningi. Maybe 13 or 15, something like that. Bedrooms. Imoto engiyibone laphayana sikuba manje kuyilo nyaka siku-October.
angikaze ngibone emgwaqweni kulonyaka. That's how exclusive those cars are. So imoto ongayitholi eindaweni zethu eordinary thina la isihlala khona, you understand? Ayisukubone kunaleyo moto lezo okungaphela unyaka ungakazi uhlangane nayo. 100%. So lo asikhuluma ngayo just in case mawukuthi le story awukaze usizwe. Sithe bani igama lakhe Ntokozo Hangwani Maumela. So Hangwani Maumela kuthiwa imbiko ithi uhlobene nomongameli uCyril Ramaphosa ngokomshado wakhe omdala okusho ukuthi babehlobene ngaleso sikhathi bathi phela ubuhlobo apheli kodwa umongameli uthi akamazi yena akamazi lo muntu kupossible ngoba phela mawukuthi uhlobene naye ngokuthi ngokwe-X ku possible kodwa yena angakusebenzisa ukuthi uhlobene nomongameli ukuze athole izinto within the state no government asazi angakusebenzisa angisho ukuthi uqinisile umongameli noma akaqinisile angazi. All I'm saying is what he's saying is possible. It is possible ukuthi akamazi. Angeke size I mean mhlambe kwamina angazi wonke umuntu ohlobene with my wife. I can't claim that I know everyone, all cousins, distanced cousins. Lona ngimazi ukuthi uhlobene usondelene kanganani. But what I find interesting guys sesiqeda ukuthi media a reason strugglisha nokusho igama lakhe njengamanje. Ukuthi media does not report about this guy that much. There are very few pictures zakhe. Mawumgooglisha nje uzama ukumbheka awumtholi. Okusho ukuthi someone was protecting this guy. I don't know who, but someone was protecting this guy. Kodwa ke ikhande lolezi ngayo ngathi umkhwanazi lapha kwi ad hoc committee. Nginabo vele ubukhwanazi kumina. Ngiyangibuzwe ebuvuka. So be careful what you tell me. Ngoba ubukhwanazi kade khala nje manje unkabi ndethi umkhwanazi ube mngani wami ngithi umngani wami. Uthi wayengivakashela ngisho emsebenzini wami omdala siye naye siBrian naye siphile naye ngitshela ngimuzwe ngedwa mina ekhala. So izinto ngitshela zona one day ngizothi hayi I'm going to stop sending you ama WhatsApp. Vele ushilo umkhwanazi athi la mama sopheni wasendayo no view once. They can be retrieved. So ukuthi aya disappear ama messages, don't think you safe. All of those things can be retrieved. So ma senda then mase ngivuka obukhwanazi, you know, I'll go tell on you. I got to watch this man. That's right. Thank you for watching. It's been Podcast Radio and Stuff. We hope you enjoyed this chat. Please go into the comment section and tell us what you think about everything that we spoke about. Tell us where we are talking nonsense. Tell us where we are right. We really love engaging with you on the comment section. He is Ntokozo Chapa. I'm Dobego Kuluse. This is Podcast Radio and Stuff. Bye-bye.